lulwane luwumabutho ukuthi lingayiqali lento elifuna ukuyiqala ngoba lizophoxeka. Yo, lizophoxeka. Hambe bhala ko-Facebook ngegama lami, angidlali ney'ngane. Ningitshele lelo lulwane ukuthi ngithe nje one side, shona le, shona le, ushuni kaMgqumeni. Ngithi molo molo kini botututu, nina ningakwazi ukushaya isiginci, shonani le one side. Ngithi shonani le. Bese ngiphinde ningikhonzeke kulaba abacula ushuni wabantu ukuthi ngithe hehe lo nyaka ha kusisikhathi sokudlala, kusisikhathi sokudlala abantu. Mina kulo nyaka ayikho i-album kamaskandi engizoyikhipha ngoba ilakokota ayi isanginika imali, so akwazi ukuthi ngizokudla imali ngibe ngizongikhiphela nje isingili I think eyi-one nakhona uma ngabe kwenzekile. Kodwa nje ngithi molo molo kini botututu, nina ningakwazi ukushaya isiginci one side. Ngithi shona le, ngithi yale, nalaba abaqala ukucula ngoshuniwe abanye abantu nabo ngithi kube one side. Ngithi shonani le. Kusho mina umfana wakaViyani, kusho mina umfana waka-VJ, umfana ka-VJ, ehe, iVL Jean. Ah, kodwa bafethu kanginibonge, ngiyabonga mani ukuthi ngiyabonga kakhulu mani ukuthi ningeseke mani, yazi. Yabona nje wonke umuntu agqoke into e-right. So labo bantu abenza lezo zinto lezo, ngiphakamisa izandla bafethu, angiqedi ngithi nje enikubonakalisayo kimi ukuthi ngubani, kucacela ngisho ingane encane ncane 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 ukuthi lento kade ngayiqala, yabo. So sonke lesikhathi, isikhathi sokuthi ngibe kuleli zinga engikulo besingakafiki. So njengamanje uma ngabe sekubusa mina, hayi oshuni kabani, osibani bani, hayi shona le one side, shona le manje angifune lutho nje manje manje, yabo manje angisafuni lutho. Ngiyabona abafana sebesuke bangijwayela kakhulu, kwathiwa umfezi ikholwa. Ulizwe ikholwa ukushana kanjani, angincenge lutho phela, ngiyabagxoba bonke laba bantu laba, yabo. Hayi ukuthi angikuboni lokho, kodwa nje ukuthi nje ukuphapha, qina, phapha, ehlisa amaphaphu mangabe umuntu ehlisa amaphaphu. Yikho bengisawubagxoba ngala kwi-hip hop nje, nakhona ngifike ngabagxoba, ngabagxoba, ngabahlikisa. UBig Zulu nawe uyalazi udaba, iy'ntwana zami zonke ngifike ngami lezo oDubai, hayi iy'ntwana zami ziyalazi udaba. So ngiyibhoza, ngiyibhoza, ngidala into engekho yenzeke. Bangaka abashaya i-trap maskandi namhlanje, bangaka sebefuna ukufeature abantu be-hip hop namhlanje. Why ningangivumi pho? Why ningangivumi? Yanimona mani.